Ngiphuza ngiphalaza nginikeza ingudu yelithi lolu suku olukhulu kakhulu ngale ntombi sabontanga ngimuphi sifika kalula amamitha ayahlangana nemini sifuna namhla ngiphuza ngiphalaza nginikeza ingudu yelithi sithi iminwe minwana lemini. Ngiyabonga abantu abaphumelelile umcimbi wami, abantu abasebenzile ukuthi benze umcimbi wami impumelelo ngale ndlela bayiphumelelo ngakhona. Ngiyabonga abangusile, ngiyabonga abantu bedeko, ngiyabonga umana bonke umuntu umndeni, ingane ezingisinisa, mina, camera people, makeup. Ngiyabonga kakhulu, I'm so grateful kwabantu ukuthi bazile la ekhaya basikhombisa uthando, basikhombisa ukuthi abanomona engathi ngihamba kahle. Ngiyabonga umsebenzi wengane yami uhambe kahle, sengathi ngathola umsebenzi iphumelele. Ngibonga nomphakathi wengathi umphakathi ngithanda kangaka, ngiyanibonga nonke nibe right. Ngiyabonga kulo mcimbi ade siwenza namhlanje. Sawuqala phakathi nesonto, saqala senza umemulo, saqala senza ngomhlonyana, kwathi salandelisa ngomemulo wenkomo. Umntwana usebenze kahle, umcimbi nje kusukela isonto qala uze waphela namhlanje. Kwanza ne graduation party konke kuhambe kahle. Manqamalala ngibonga kakhulu ukuthi nisisingathile kulolu khala kaZuma la umatomela lo gaji. Inkosi inibusise.